Melikihlisa, anibonani wey'ngane zakwethu ngibingelele. Bafowethu, kuney'ndaba nje ey'gijima lapha ko-social media. Kuthiwa u-Eden Makhado, umfana nje odlalela i-Kaizer Chiefs lapha okhahlela ngo-left omuhle kakhulu. Kuthiwa-ke kune-team yase-Turkey emfunayo. Bathi yini sha, kaDonetsk, wini, ngiyalikhohlwa igama lale team wey'ngane zakwethu. Kuthiwa le team-ke iyamfuna. Kuthiwa-ke ibeka imali nje impela elinganiselwa ko-40 million. Kuthiwa le team iyamfuna lo mjida lona-ke. Kungenzeka-ke singamboni ku-next season lapho kwe-Kaizer Chiefs kwiy'mpufana. Ekuyindaba engicabanga ukuthi zinhle ziphinde zibe zimbi. Uyabona-ke izindaba ezinhle ziphinde zibe zimbi kuy'mpufana ngoba lo mfana-ke muhle kakhulu, utshengisa ukudlala okuhle nokuy'misela. Engicabanga ukuthi uma ngagcina kwenzeka ukuthi umfana ahambe, umfana omdala, i-Kaizer Chiefs ingazithola isilimala kakhulu ngoba phela kuyobe sekuvuleka igebhu lapha emuva. Kuzoba nzima ukuthi begcine beyiphesha, yabona. Koda-ke engicabanga ukuthi futhi kuyindaba ezinhle kuye umfana ukuthi-ke uzozithola eseqeqesha nelinye lamaqembu elinokuba khona ku-Champions League. Okuyindaba-ke ezinhle kuye lezo. Nakuye futhi i-profile ye-Chiefs iy'ndaba ezinhle, yabo, ngoba iyokhona ukuthi ithole imali eyinzuzo ngempela eningi ngoba phela umfana imdevelophile. Akusuye umfana emthengile yachitha iy'mali ey'ningi, akusuye. Umfana nje wasekhaya ebaleni egcekeni. So nje kuyobe kuyindaba ezinhle kakhulu kwi-Kaizer Chiefs lezo. Le ndaba kuthiwa hhayi umfana omdala kungenzeka-ke singamboni next season idili mayihambe kahle. Kungenzeka singamboni kodwa asazi kuyozala nkomoni. Koda-ke umfana omdala simfisela okuhle mayigcina leyo dili iphumelela. Ningizwe kahle ama-rumour. Kunabafowethu-ke laba abathatha izinto personal. Uzwa umuntu esekuthuka lapha. Ama-rumour, yabona lena i-rumour lena y'ngane zakwethu akusiyo into eyiqiniso engathi mhlampe 50%, 50%, ya. Akusiyo 100% sure. Ningizwe kahle y'ngane zakwethu. Niphile kahle y'ngane zakwethu njengoba sekusile nje bafowethu. Umkhonza lona.